Yaza kanje. Hey, umuntu ayazi ngabe ubile ngisuza. Hey. Hayi, ngizama ukubheka engizoyidla la. Ulabi, yes, nini kusile. Ngikhohle nokuthi anginako into engizoyithini-ke manje le. Ngumba indoda. Akidla amathambo engqondo kancane engicabanga ukuthi ngizovuka naye. Funa ekhalayo. Bani-ke manje lo? Private number. Hello. Ngikhuluma nobani? Oh, uwethandeka. No mfethu, ngiyazi ukuthi usesibhedlela. Ngizozama ukuhlanganisa imali engane. Kuyimanje ngiyafika nje bengekho noda ilanga lonke anginayo ngisho nento yokudla la endlini. Nje ikhanda lami nje liphithene ngenye indlela ongayazi. Ngiyazi Thandeka ngizokunikeza imali. Ngizozama ukuhlanganisa, ngiyacela ukuthi ungibekezelele. Nami akusisi isifiso sami ukuthi ngibe useless ngaleyo ndlela kwena. Kodwa nawe uyabona ukuthi ngiyazama. Phansi phezulu ngifakana nama CV abangibizi. Umama kuyimanje usesibhedlela. Kwakhona kufunakala imali ukuthi uze bemenze operation. Ngaphandle kwemali ngeke bemenze operation umama bazomdischarge esibhedlela. Nje ikhanda lami liphithene Thandeka, angazi ukuthi ngizobisa kanjani. Ngiyacela Thandeka ungibekezelela, ngiyacela. Hayi kabi ngiyacela. Ngiyazi ukuthi konke lokho engikwenzayo ngikwenzela mina nengane yethu. Kodwa ngabe ngizoyithini lento le? Hayi yonke into emhlabeni kodwa ibheka mina. Akhona ngithi kuyahlangana kodwa kuhlangana kufanele kubewazi. Nkulunkulu, ngoba ngihlezi ngikhuleka wena. Kanti imithando zami iphelela. Mina ngiphilela la emhlabeni. Yini ngiphilela ngiphilela ubuhlungu kuphela. Ngiyazi ukuthi indoda ayikhali kodwa lokho phela angizokufonela udokotela ngeke ngizwe ukuthi uma unjani. Yabo dokotela unjani? Ukhuluma noCebo. Yebo bengifuna ukwazi ukuthi mayelana nesimo sikamama neoperation athi izinto ayihlangane la kumina. Ngiphansi phezulu usuku lonke ngifakana nama CV. Boya ngathi akulunga. Manje angazi ukuthi mhlawumbe ngaba khona enye indlela yokuthi athole ukusizakala ngoba angazi. Umama uyena umuntu esengisele naye emhlabeni. Ngaphandle kokuthola usizo oluvela kubina, akukho la kuzovela khona usizo. Mhlambe ke mawukuthi ke lukhona uxhaso lingavela mhlambe ngivukele khona kusasa ekseni. Ngoba bheda ngempela dokotela. Ngiyacela dokotela, ngaphandle kokuthola usizo lwakho akukho la ngizothola khona usizo. Umama uyena umuntu esengisele naye emhlabeni. Mangaluza yena akushuthi phelile ngami. Nami angisenalo ithemba lokuphila emhlabeni. Ngoba kuyacaca ukuthi impilo yami ngiphilela usizo. Ngiyazama, ngiyala ngifundile, kodwa nje lutho nomsebenzi. Nakuwona ke lo wama construction iboxova udaka sekuyala. Ngiyacela dokotela. Ngiyacela ukuthi ungibekezelele ke noma ke kuze kuphele iviki. Mhlawumbe khona indlela engingazama ngayo.
Ngiyabonga.